Ngiyanibingelela abalandeli bale khasi, ngiphinde nje ngibonge umusa nothando ukuthi nisabuya nibuke lamavidiyo. Ku-2025 ngithi nje abaphile bonke abantwana bethongo ukuthi bonke ubumnyama bese buyadeda. Ngicela ukuthi umveli inqanda bafihle ngaphansi kwephiko lakhe ukuze njalo nihlale nivikelekile. Amathongo nje amahle nje mawasondele empilweni zenu ukuze njalo nizohlala niphilile. Ngithi uNkulunkulu akabe nani anikhanyisele. Namhlanje nginiphathele induku ke la. Inamandla kakhulu le nduku le makuthiwa ngabe ufunwa izitha. Makuthiwa ufunwa izitha nje kakhulu. Hayi siyosuka kuwe siyoxabana zodwa impela ayibulalane. Uzochela ngalomuthi uphinde ufuthe ngawo lo muthi. Kumele uchele ngawo 7 days ufuthe ngawo futhi 7 days lo muthi. Uzokwenza kanjena ke. Awungitholele impila, ungitholele usolo, ungitholele inhluthe, ungitholele umathinta, ungitholele inyazangoma elimnyama kanye nelibovu, ungitholele uhlabazihlangane, ungitholele iphinde emuva, bese uthola ikhathazo, uthole umlahlankosi, uthole umzilanyoni, uthole unukani, uthole umlahleni, uthole imfingo, uthole ukhathi besonga, uthole uphondo likabhejane, intelezi leyo muthi, hayi uphondo labhejane isilwane. Uzokwenza kanjena ke ufaka amanzi abandayo ebhakedeni. Ngabe u20 litha 25 litha noma ngabe umphongolo kuwena. Faka ke inhlamvu yesibhamu phakathi. Mawunohlobo olubili lehlamvu zesibhamu kuzobe inhlamvu ye9 mm noma isibhamu esincane kube inhlamvu yesibhamu esikhulu. Kodwa ke uzwana ukuthi yiphi lo kwaze ukuyithola ngoba ukuthola inhlamvu kwabanye abantu akulula ngoba ngokomthetho wala eNingizimu Afrika ukuze uzokwazi ukuphatha inhlamvu kumele kube ukuthi unesibhamu esilayisensiwe. Kodwa ke abantu banazo indlela zabo abakwazi ukuthola ngazo izinto. Ngifuna wenze kanjena usuyifakile amanzi la wafaka lo muthi lo usuhlanganisile yonke le mithi wayifaka la kuleli bhakede. Uqale ngamanzi wafaka lo muthi nenhlamvu leyo wafaka phakathi. Into esoyenza ke manje usuyaphehla ke le bhakedeni uphehla ngomkhonto noma mangithi uphehla noma wenyakazisa ngomkhonto la phakathi. Uyakhuluma ke manje uthi izithe ihlangene ngami ayixabane igwaza nebulalane nabakhuluma ngami ngithi abaxabane. Uyangizwa ukuthi ngithini? So uthatha lo muthi ke manje uyawuthatha la uyawukha la kule bhakede uyawupheka pheka ubilise ufuthe ngawo uphinde ukhulume futhi uchithe ngaphandle mawuqeda uchele futhi legcikeni uchele ukhulume mawuchela nje uyakhuluma uqala ngaphakathi uze uyophuma esangweni ungaqala esangweni ubuyele ngaphakathi uqala ngaphakathi uyophuma esangweni uthi akukho sitha sangena la uthi izithe izonda lekhaya bayixabane zodwa ibulalane zodwa ukhulume sangazi ukuthi nawe uyalwa mawukhuluma uze umuthi uzohamba ufike nawo ngempi la uyakhona mawuzokhuluma nje ube soft kakhulu lo muthi owuthumayo nawe uyofika ube soft kanti mawudinga ukusheshsha ubone umphumela kumele ukuthi impela ukhulume sengathi uyalwa bengathi uyalwa kakhulu impela intelezi inamandla kakhulu kuyithini kumele ngempela uma ukuthi uyayisebenzisa wazi ukuthi ayiyofika ishaye khona. Ngithi nje uNkulunkulu akanibusisa nipha amandla konke nikufisa kube impumelelo. Umkhulu Dumisa nje usanithanda namanje usazoloke eniphile amakhambi esintu ukuze nani nizokwazi ukuthi nithole ukuphila. uNkulunkulu ngithanda ubusisa nipha amandla. Haleluya, amen.